Abalandeli bomculi kaMaskandi uMthandeni SK Manqele sebegcwele amagama ey'nkundleni zokuxhumana kulandela isithembiso sokuthi ingoma yakhe entsha noma Who ethi Dubai izophuma ngoLwesihlanu phakathi kwamabili. UMthandeni SK ubekuveze ekhasini lakhe lika-Facebook ngoLwesine ukuthi le ngoma izotholakala ku-Spotify ngesikhathi esishiwo. Kodwa-ke kuze kube manje abantu bathi selokhu beyisesha ndawo zonke kusukela ebusuku kodwa abayitholi inhlobo. Abanye abalandeli sebebuza ukuthi kwenzakalani, abanye bethi umculi kufanele ababuyisele ulwazi olucacile ngoba abantu bayalindela manje kodwa lutho ingoma. Okwamanje umculi akakhulumi kabanzi ngokubambezeleka kwengoma ekhasini lakhe lika-Facebook. Awuyizwele nansi inkulumo yakhe athi ayithula uMthandeni ngoLwesine mayelana nengoma. Zasha uMthandeni lo msho vengane wabandekani. Bafowethu this time lapha eHolisi sidila no Spotify bafowethu, sidila no Spotify, sidila nama streams. Ngiyacela bafowethu ukuthi njengoba nje sidedela iDubai ngicela nidla no Spotify. Kulula ukudownload. I-link ikhona epage kaMthandeni SK. Uzongena nje lapha uyi-link then bese udownloada and uyakuvuma udlala ngisho mahala. Spotify wonke umuntu aba ne-Spotify. IHolisi nje sidla no Spotify ngiyacela. YouTube so nje lapha yana ngibila khahlela uphawu lapha isiphula khona ihouse ibabheka kodwa nje Spotify iHolisi sidlala ku Spotify. Thank you sharp. Isambane News sibuya nazo sishisa.